Makusamakhulu ngiyanamukela kuMakhosoke TV. Ngenze idlozi uhambo labantu abadala akulona uhambo nje, akuyona futhi isprinting, kuyijeni engasithi spiritual journey. Lolu uhambo lolu uhamba uze kuphela umthandazo, kuphela umkhuleko. Uma kufika isikhathi sokuphela umthandazo, imikhuleko nani nani, ukuze isifika sakho sivuye sikusebenzele, kunamaculo efune uvuke uwasebenzise mawulo umuntu lo onohambo lwedlozi lobungoma nethunya zonke leso ezikumbethe. Kubalulekile ukuthi ukwazi ucula namaculo ngoba kunamaculo la akwazi ukuthi esivuse khona sikusebenzele la usuthi khona impilo imile awusazi zonze njani, sikwazi ukuvuka sikusebenzele leyo nhlansi leyo ozobe iqhamukile ngaso sikhathi ethi cula. Abanye bethu bafike lamaculo, umuntu uzofika idlozi ecula kuyena bamkhombisa amaculo efuna awacula, singazi ngoba lamaculo isikhathi esiningi mawubheka lamaculo aculwa mase kufika ubunzima, umuntu esengazi ukuthi uhamba uzohamba kanjani, sekufike ubumnyama, sekufike okungaphezu kwamandla, sekumele manje ukuthi le ngilozi ekuphethe ikwazi ikhulume noma isebenze in silence ngoba iyakwazi ukwenza lokho. So umkhulu uyabuka nje ngithi mina yes, uyazi ukuthi abantu abadala bakhona kunamaculo abo ngempela azokudonsa yabo nje. Khona amaculo obona thatha umlayezo ojulile, khona neculo lithi ngawuke lethonga lami ngiyawuke lethonga lami ngiyawuke lethonga lami ngawuke lethonga lami ngawuke lethonga lami ngiyawuke lethonga lami ngawuke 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 lethonga lami lethonga lami ngawuke lethonga lami ngawuke lethonga lami lethonga lami ngawuke nama ngizenzanga ngawuke lenzwa abantu ngawuke lethonga lami ngawuke lethonga lami ngawuke lethonga lami lethonga lami ngawuke. Uyazi ingane zethongo kunamaculo aphafule ehlisa inyembezi, ubone ukuthi yabo manje sekufike ekugcineni la kuphela khona indlela, sefike ekugcineni la ngeke ngikwazi ukuhamba khona. Kodwa khona abahambi bale ndlela abayihamba isikhathi sisesele bakwazi ukuyihamba. Ngohlulwa yini? Ngoba uma ubheka lamaculo abo agcwele usizi, ukuhlukumezeka, inyembezi, ubumnyama, agcwele into eziningi ezikamoya, ngoba into engikhuluma ngazo ezikamoya. Okhona amaculo obanayo ubona ngempela ukuthi hey sekushubile manje and awusazi uzophuma ushone ngaphi. Khona amaculo ngempela ayangithinta futhi ayasithinta sonke. Ngane zethongo, phahlani niqhubeke nicele kubantu benu nethunya zenu, nilalela amaculo abaletha kunini ukuthi imali khona uzokwazi ukukuvusa, akulekelele ngoba ngempela kushubile kulo hambo lolu kamoya, kushube ngempela. Ngawuke lethonga lami ngawuke lethonga lami ngawuke lethonga lami ngawuke. Yabo khona iculo elinye lithi lamaculo lawo nkosamajulile, lamaxoka afuna ukungibulala ayongibhekela abantu abami wegogo ngizofa nje, ayongibhekela ingane. Lamaxoka afuna ukungibulala ayongibhekela abantu abami wegogo ngizofa nje, ayongibhekela ingane. Lamaxoka afuna ukungibulala ayongibhekela abantu abami wegogo ngizofa nje, ayongibhekela ingane. Lamaxoka afuna ukungibulala
awuyongibhekela abantu abami wegogo ngizofa nje awuyongibhekela ingane awulamaqoka afuna ukungibulala awuyongibhekela abantu abami wegogo ngizofa nje awuyongibhekela ingane namaqoka afuna ukungibulala awuyongibhekela abantu abami wegogo ngizofa nje awuyongibhekela ingane namaqoka afuna ukungibulala awuyongibhekela abantu abami wegogo ngizofa nje awuyongibhekela ingane. Ngane zethongo lamaculo ajulile ngoba uma ubheka lamaqoka afuna ukungibulala amaxoki ngoba abantu befamily bamaxoki nabantu esijethe basithanda bamaxoki nabantu esijethe bazosisiza babelaphi bazosilekelela bamaxoki abantu abaninzi nje abasezimpilweni zethu abazibomini zethu bamaxoki ingako uyabona lamaculo they are meaningful ey'ntweni zethu zohambo. And I was asking myself ukuthi lamaculo heard about these songs akhuluma kanje because they are speaking ngolwazi ngenjula yalo hambo lolu ngibulawelana amaxoka afuna ukungibulala ngongibhela ingane zami ngoba vele no more mawula kulolu hambo lokamoya you are no more ngoba they will try and kill you, they will try and destroy your life, they will try by all means ukuthi kuphele ngawo ungakhunya nokukhulunywa ngawo. But I'm saying me ishintshe impilo yakho, sing these songs, live these songs, uphile ngawo lamaculo lawo akuphilise ngoba kubalekile. It's not the future, it's the present ophila kuyona. What are you doing with your present ophila kuyona? Because you don't know, we are not sure about the future, but you are only sure about the present. So make sure in your present you take a stand in your present, you take a decision in your presence that you fully live your spiritual journey, because there will be no another time. You'll find no time, you'll find there's no time that you're going to find to fix your spiritual journey. This is the only present time that you only have to fix your spiritual journey. You will never in your entire life find any time to make sure that your spiritual journey, you just take it. And by the way, the spiritual journey, it's a long journey, not just a long journey, it's a hard journey, not just a hard journey, it's a painful journey. I'm telling you, my sister and my brother, this journey, it's very hard. Oh, Baba Mkulu, nalabazala oma wethu abashiye emhlabeni bashiye bekhaliswa amathongo angaphambi kwabo, nathi sisakhala kumanje. The spiritual journey is important ukuthi uhambe manje. There will be no another time ukuthi sengiyahamba nohambo. Your time is now, not ukuthi uze kumina. Walk your spiritual journey in your own way, in your own way of your ancestry. Uzokwazi lo hambo lube lihle kuwena. I'm telling you, ngane zethongo, umkhulu uyanithanda, ngisasebenza ke mina, niqhubeke nibhenge, niqhubeke nithandane lapho, niqhubeke niphile soft life, niqhubeke nenze noma yini nithandayo, but ngilibekile idlozi nemoya emibi. Kulungileka ngiyamalala, vele mina ngiyena owenu, futhi akusobe ngibe owenu. Angeke niqhubeke nempilo yenu, niqhubeke nempilo yami. Kulungile.